Ngizothinta indaba namhlanje engingathembisa ukuthi ngizoyithinta. Ethinta uKat Matlala. Ngifuna ukuyithinta nje ngamabomu. Mase ngiqhathanisa nodaba oluthinta uMkhwanasi, uGeneral Nhlanhla Mkhwanasi. Ngifuna lezi indaba lezi ukuzithinta zombili. uKat Matlala ngimbuke kahle futhi kusizile ukuthi iParliament limcele nje ukuxoxa naye kuze sikwazi ukuthola kahle umoya wakhe mase sithola kahle nespirituality sakhe. Loya muntu loya uKat khona amaqiniso ngeke siwabalekele. Loya muntu loya uhlakaniphile, uhlakaniphe lokho kuthiwa nje ukuba street wise, uhlakaniphile. Loya muntu futhi unayo imphefumulo ekhona ezandleni zakhe masimdonsa nje ngoqamoya. Nayo imphefumulo ekhona impela nje ezandleni zakhe. As a result loya muntu loya unento, unespirit esebenza njengethonya ngoba udila nezinto ezibucayi. Aphinde futhi adile nezinto eziyingozi. Aphinde futhi asondeze nabantu abayingozi eduze. Okusho ukuthi ukuze ukwazi ukumanage bonke labantu abayingozi abahlukahlukene, iyafuna ube nayo into engathi yithonya. Kufana nomuntu makuthiwa uyanquma lo muntu, owabheka labantu abanquma ngempela. Akuthiwa lo muntu uyabulala nje, owabheka ababi nomoya ophezulu. Mawusabona umuntu umoya ophezulu ethi ngizokubulala mina, ngizokuthwalisela mina, lalela baba. Lalela baba. Isihlomekani leso. Umuntu oyingozi yilo lozo bekhuluma athi mfowethu, athi my brother, athi hayi no bafu. Ayikho enye indlela ebesingayo. Lo muntu uzokulimaza yena qobo lakhe. Leza imemezayo yasazi lutho lezo. Lezo isuke nje zisabsela. Omunye kuyenzeka ukuthi wakwahlobeka mhlambe kwakhona umuntu olimala ngenxa yakhe. Kodwa futhi ngendlela abhayiza ngayo ufuna kwazi umhlaba wonke ukuthi yena uyalimaza. Labantu abayingozi ngempela baba, they don't shout. They don't shout. So loya muntu ngithe bangembuka ngabona ukuthi kwifield yakhe uyinkunzi. Umkunzi uyona ngempela kwifield yakhe. Futhi mayisebhekene nawe uzokubamba nje ngethonya. That is why ngithi mina noma ikuphi la isuke sefike khona beke wavula umlomo basuke bezomlalela and into azoyisho basuke bezohambisana nayo. Ake sibuyele kuleyo kugwaza. Sibeke leyo kugwaza ngoba uyakunderstand nokuthi imali uyikhipha mase kunini. Uyinike umuntu okumele uvule indlela. Imali indlela uyayivula, uyakwazi ukuvula indlela ngokuthi ngizokhipha imali la ngivula indlela. Uma futhi kuukuthi indlela yakhe ayiphoqa imali ukuthi akhiphe imali, iphoqa enye indlela ukuthi ayivule ngenye indlela, uyayivula futhi la ngenye indlela leya muntu lo. Truth must be told. Public must know. Public must know. So uma esefikile wa present into yakhe akahambi yedwa, kunama spirit ahamba nawo azokwenza ukuthi wena umuntu akupresentelayo uyivume. That is why bekwahlala phansi enza ideal ethinta inkampani zakhe. Uzolalela futhi ideal yakho uzoyizwa ekupresentela ngekuloku ubheka izinto eziningi ngoba uma kumele akhiphe imali uzokhipha imali udideka. And lento okugwaza bafethu lemhlabeni, lento okugwaza lemhlabeni bafethu asibeni honest because khona osomabhizinisi abakhulayo bafethu akukho emthethweni ukugwaza. Kodwa umuntu okusizayo uyamphuzisa idrink. Hayi ukuthi uyamgwazela umuntu okusizayo umfowethu. Uyabona nje ngisho udlule egarage la petrol faka upetrol. Laba petrol attendants uyakufakela. Angithi yabona umgwazeli.
uyakufakela nje kodwa kumphuzisa idrink mina I can advise you to do so ukuze angayenzi mistake ukuthi begcine evula ilid phambili ekucheckela amanzi emotweni yakhe phambili ekucheckela amanzi lezi imoto echeckwayo angayenzi mistake yokuthi umoya wakhe uvela ukhohlwe ukuvala ilid uhambe nemoto isavaliwe ihamba ichitha amanzi mayisishaya injini umuntu nje mfethu uma usufike kumuntu okusizayo uyamphuzisa idrink bafethu uyamphuzisa idrink and abantu angifuni lento ye drink bayibalekele lo mhlaba because nizokwenza impilo zenu zibe nzima ngena sidingo mfethu ngena sidingo drink nje bayazi abantu abaningi ama drink aphuziwe emhlabeni ama drink ukuze impilo yakho ibe kodwa mawusuphuzisa umuntu idrink awukwazi ukuphuma uyomemeza ukuthi ngibaphuzisa ama drink bazokubalekela abantu phuzisa umuntu drink bese leyo nto ufanayo ngoba ubengakucelanga omunye ubengakuqondanga ngqo ukuthi uyayifuna kucabange wena omunye nje ugudle ngakhona wayithayimela ukuthi hayi funa ngiyikhiphe le drink omunye uncengo wena ukuthi hayi mfethu ngizokuphuzisa idrink ngilekelele ngo1 no 2 no 3 idrink iyaphuzwa bafethu nawe lapho ukhona ekhaya baningi abantu abaphuzisa idrink kumele bakusize entweni ngathi mfethu abantu even ababamba ulayini uma unqina ukubamba ulayini ukwazi ukucela iphara liyokubambela ulayini ohola iqolo engathi kusaba nje ulayini abahadi ngakaholwe emabhenki likubambela iphara ulayini mawuqeda unikeze u100 uyaliphuzisa belikubambela ilayini idrink nje futhi iyaphuzwa emhlabeni awalingana ama drink awalingana so nayo ukhethi lo ama drink ubaphuzisile abantu ama drink nawe lapho ukhona ekhaya kungenzeka ukuthi wakwaphuzisa umuntu idrink noma umuntu wake wakuphuzisa idrink uma ungakazi uphuziswa kodwa nalamanje idrink uyayifuna leli qinise limsulwa elingakhulunywa ukuthi bengabe omunye sekwenzile bengathi ake wrong kodwa le yankunzi liye ngisho uhethi mahlala le yankunzi inalo ithonya ngisho noma mfowethu futhi yabo indlela enethonya ngalo mayisidila nomuntu iqopha umlando izobuzwa ngokuthi kwenzakala kanjani izobuzwa eParliament ukuthi kwenzakala kanjani ithole seyithola izinto kungalandelwanga iprocess kodwa ngenkathi beyibuza lonto nabe eParliament baphinda futhi bathonyeka bafela yabathonya nje bagcine bevumelana nayo bagcine beyidabukela abaningi yafela bathonya nje ekuthiwa nje bekade kune judgment eParliament ngabe bamkhiphe phambili bathi ayikhetha awunacala you can go home ngoba ivele yabathonya mengase manje kuthiwa ke sekubizwa enye inquiry ukuthi kahle eParliament ubathonya kanjani ukuze bonke abantu bakusupport ngoba mhlambe babili bathatha abagcine bengamzweli ngisho inkunzi okwaziwayo ukuthi alifakwa la kuzona kodwa ayigcine izithonyeka nje babili bathatha abagcine bekwazi ukumistand futhi mabe mistand wabona ukuthi nabo ngathi ba unreasonable wow umuntu angathi eboshwe ngamachenga abhlungu kangaka lo muntu ngathi akanali icala baba ngiyakutshela mina le inkunzi baba le inkunzi le baba le yanto baba ile nhlobo engakubamba inkunzi ngapha uthi awangibamba inkunzi ngapha kuphinde kube wena othi hayi gebenga nangapha futhi thatha nangapha inkunzi uyasazi isipani sakhe liyamjida le unethonya ibhadi lakhe this time uqondane nenkunzi efana nomkhwanazi ke kwa umkhwanazi osukumela lolu daba kanti umkhwanazi naye uhamba nama spirit amaningi kakhulu yake udlalele phela kuyena umkhwanazi so manje yabona umkhwanazi bekhuluma uyalaleleka bekhuluma umkhwanazi wenza sense bekhuluma umkhwanazi you feel ukuthi waze wasimela siyikhanda so uyabona ke inkunzi enethonya izoqondana nomuntu ofana nomkhwanazi ukuthi survive emancane amathuba ngoba uthi umkhwanazi ehlakaniphele at the same time bane access kwilokhuzana kwi-investigations bana wonke amathuluzi okwazi ukuchecka njengayo yonke indlela so awuxabani ke nomuntu angikutshele kanjena nje mina into engayifundiswa ngokwa spiritual nje ngisemncane nje wathiwa awulwi nephoyisa so
into yenzayo you comply ephoyiseni usunga complaina late. So ithonya lale ndoda likwazile ithonya lale ndoda nje ngikhuluma yona because ngisidila nayo angithi abekho abanye likwazile ithonya lika Khethe ukwenzani ukwa divide phakathi amaphoyisa likwazile ukwa divide phakathi. Uyabona when he speak you can listen to uKhethe uma futhi decide ukuthi uyamdefend umuntu umuntu angakumela azayongena emgodini azongena emgodini lokho kumelile nje futhi bethe uyakufaka phansi ukufaka mistake ayenze lapha i1 ugoqo lwakhe lonke beze wa smooth libe i1 mistake ukuthi athi akakaze anekusha Sibia imali Shadrack Sibia ngendlela yakhe uyisebenzi kwangeke imali itaphu abanye abantu angayitaphi luya imisi bekufuna thini yena athi hayi mhlawumbe ngangamnika no Shadrack noma u50,000 eyishilo nje leyonto konke ekade ezoyiwina enhlizweni zabantu ethi nje ngamnika noma u50,000 Shadrack Sibia hayi lo 50 loyo kwaqade ukufaka upetrol emotweni yakhe ngathi akawufaki wayengawucelanga ngamnika kodwa bethi angikaze ngikhiphe lutho ku Shadrack ugoqo lolo wonke umuntu olibonaka ukuthi hayi wayengayiniki leyankunzi isebenza ngayo imali wayengayiniki yabo yena ushothe lapho kuphela nje ubedinga ukucisha abameli bakhe bekumele bamcije ukuthi hayi vuma la ukuthi khona incane oyithe phohle ungaphiki phela uzuphike kube ngazi ukuthi uyisididide mawuphika ungaphiki kakhulu empilweni ophika ubuye uvume kokunye ukuze abantu bakwazi ukulalela ukuphika kwakho yabo ungavumi kulenye infection engalo ukuthi hayi ngamnika loya naloya kodwa ngapha hayi angikhipha vuma nangapha ngenzile ukuze ulaleleke cishe ube njengale yandoda yaxoshwa boyabuya lethungabini yathi mayibuya le yandoda abayi-advise yandoda abayi-advise ngendlela ukuthi hayi lalelake okuvuma lokho ukuphike lokho because phela abantu banamadlozi amakhulu abantu yabona ukuthi abantu ngase ba understand amandla abanawo abantu bangamkhipha kusasa upresident bafakwa abamfunayo abantu banamandla amakhulu abantu ngoba abantu befila ukuthi la kunje awiphikisi into eshiwa abantu bebaningi bevumelana ngayo awiphikisi lonto leyo ngoba isuke ikhona indlela isuke yenze wena cacisa ukuthi lana kwenzeke kanje lana kwenzeka kanje ibhadi la lenkunzi iqondane nomuntu ofana noNhlanhla Mkhwanazi kanti noNhlanhla Mkhwanazi uyinkunzi naye ngakubo ngendlela yakhe zaseyibhekana inkunzi nawe mhlambe uyiyona inkunzi ngakini lapho ukhona kodwa kudepend ukuthi ubhekene nobani emkunzini bakho. Uma uzobhekana nomuntu oweak uyohlale uyinkunzi mzwana ubhekana nomuntu oyinkunzi naye ila caca khona ukuthi ubani la because iyashintsha lento kube i-survival of the fittest. So njengamanje njalo inkunzi ingaphakathi ejele okusho ukuthi khona la ihamba yenza ama mistakes ukuthi manje umkunzi as much as inkunzi kodwa nakho la eweak ngakhona umuntu wesifazane once wambona ukuthi uba toxic kuphephile mawuzomnyisa kubo noma umvumele bethi uyahamba uyakubo bese ungamlandeli because once wamlandela umuntu wesifazane angakushonisa phansi ngo120. So yena ukuthi whatever ingxabano yakhe nalo yageli because unakho konke akufunayo kwangimela ngalandeli lo yageli noma ngakuthiwa izathu sasithini lekuthiwa uTebogo kwafuna ngamlandeli nje noma kuthiwa yagela umshaye ini noma kuthiwa umbambe ini kwafuna nje yena athi okay I've got kids, I've got beautiful wives, I'm successful kulungile angimiyeke lo angidile nalethinta ama business ngiphebeze kungasale sekuza yonke into ngisho into ezingenasidingo zokuphazamisa empilweni yakho nawe lapho ukhona ekhaya ungaphazanyiswa mfowethu into ezingenasidingo owone ngokuthatha ngenhliziyo kunzima kakhulu empilweni ukwenza impilo ukuthi ime. It's not easy for you to stand with your feet yabona bese ukwazi ukwenza imali. It's not easy baba
uma sekwenzekile waphakama ungaphazanyiswa izinto ezingenasidingo ezokuphinisela emuva. Ungavumi ukuphazamiswa intombi, phazamiswe indoda, uphazamiswe umuntu wesifazane. Kodwa lapho ususebenze kanzima, because ukuthi nje uno matric ukwazi ukuba nenkampani, ukwazi ukuba nale mali, ukwazi ukuba no connection. Mina ku connection angigxeki inkunzi vele impilo impilo ngokuthi uyavula uyadlula uyavula uyadlula uyamdonsa uyamfaka ethimini uyamdonsa umfaka ethimini uyamdonsa. U-connection nje bafowethu siphila ngawo connection. Baba ubiza nge-circle yakho, circle yakho connection. Ukuphuzisa umuntu i-drink kumina hayi ngeke, akulona icala ukuphuzisa umuntu i-drink. Umuntu uyaphuzisa i-drink. Nawe nje mfethu la ukhona mfethu umuntu bengabe kwenzela into enhle noma ezokwenzela into enhle, hayi umphuzisa udrink umuntu. Baphuziwe udrink la ngaphandle, baphuziwe udrink. So nalo obuza ukuthi hey wamnikelani lo u50,000 bangako udrink wena obuza le nto baphuzile empilweni, bangako udrink obaphuzile. Ziyazi inhlangano zibaphuzile udrink, ngisho udrink babelungu baphuziwe udrink la. Usithuli phela ngoba asifuni ukuphazamisa abanye mase benefit abanye yabo, but udrink nje baphuziwe udrink.